sengikhumbula umama Mina sengikhumbula umama Uma izwe likaKhuba Izwe likaKhuba Okay bafowethu ngicela ungiqamlele Ungangivalile umuntu bangikhuluma ngiyacela Bafowethu ngisaqala ukwethula awutholele ivakona ngokuba ngiphatha ngesikhathi amiya Okay bafowethu ngicela senzeni kanje umadoda ngiyamazi ngisaqala ukulungisa leli iphuzu leli likhulunywa umeya la bafowethu alikho iphutha Mkhuzani mayiveza umnikelo abe ulethile uMkhuzani akuyena okwamasipala ubeveza imali yakuba bezofanga isandla alikho iphutha lapho bona ba-right bengavezi abakulethile ngoba umasipala kubafanele vele and okunye kokugcina sengiyahamba awudlala ngoma leyo khona ngoma lapho ningangivimbi-ke manje awudlala ngoma lapho sizosebenza bafowethu sophanda ikhanda awunyakaze kanje sikole ungangivimbi la kunjani awunyakazisanda ngibona Okay, sengiyahamba. Sola kunjani? Bafowethu ngisaqala ngicela ukubonga ikhansela lakaMashu ubhuti uGwala akufangisile ukuthi yena kube khona amakhansela emingcwabeni yethu ngoba amakhansela wasithatha serious. Asithatha serious mase sishonile njengoba nathi sazi bayishonela ngiyabona. Kodwa ngizocela bafowethu ngisaqala umasipala wala ngoba kuzovotwa nje manje. Mangabe uqasha abaquli nabafana bamaJoda abaqashwe kuzimali izokondla ingane ngamaJoda ezu6 bayolala emahhotela izinto engenasidingo bevuka ekuseni bezosibangela isiqefe besilokho lezi befuna ukuhotela nalaba bamakhamera intatheni nina yekani uba namanga nje